uthi intonation leyo. Okay, uzophinda ubhala ungasebenzisi lena kule plug le nifuna ukupha yona. Uyabona? Tap iscreen ngifuna ukunikeza iplug. So isebenza njani lento sini? Isepha le ezibanibona. Nisotap iscreen kungona ke nizoqala ukukhuluma ukuthi niyisebenzisa phi kanjani. Isebenza kakhulu. Ungasebenzisa sunlight, ungasebenzisa ipine gel. Ngizokubonisa ukuthi uyisebenzisa phi secret ejulile. Nithephe nje iscreen nje bafowethu ukumamela isecret ka Dr Simba. Ukuthi kanti nawe Dr Simba wenza njani manje? Tap iscreen lapho ungasheshe ujaje. Ungasheshe ujaje la ukhona. Thepha nje kuphela iscreen abantu abangakanifollow ufollowish account yami bafowethu. Ni followish account nifuna ukuzokhuluma ngesepha namhlanje. Ndifuna ukuzothetha ngesepha ukuthi isepha uyenza njani. Nisothepha iscreen nizoqala ukukhuluma ke bafowethu. Once na tap iscreen ndizoqala ukukhuluma. Nilinde nina nje ukuthi nithephe nje iscreen nje. Nilinde nina. Ungavela uthephe kube kabini kube kathathu bese kuphelile. Niyenqena ngeke. Niyenqena. So ndizolinda ke bafethu u500. Ngizolinda u500 wama likes. Ngizolinda nje u500 wama likes. Isepha le. Ku Dr Simba ke bafethu lo umfana omncane umfana waseGoli ke